lo mfana mncane lo. Uthi ngimbuze ukuthi sure boy. Grand. Sharp mntana. Zwakala yiyozala ufuna ukubuza imibuzo ngicela ume lapha. Ufuna ukubuza sami. Unjani? Okay. Nami ngiyaphila. Uboy ubani igama lakhe? Lisakhaya. Ubani? Lisakhaya. Lisakhaya. Wow, negama elimnandi Lisakhaya. Uyangazi mina ukuthi ngubani? Uncle Colin. Can you just say Uncle Colin? Uncle Colin. Yeah, Uncle Kelvin. You know, Uncle Colin, lona ngu-Uncle Kelvin. Okay. Yeah. So, ngihlezi ngikubona estradeni la uPlomava Le Primrose. ePrimrose ne mara abazali bakhona manje wawo ngekhaya Ayabhora iPrimrose. like yini into ebhorana Tholakala ukudla. oh inkinga ukudla ne so mama yena usesekhona nobaba Ubaba ngakaseCape Town. ubaba useCape Town umama yena enza uyasebenza asebenza ne so mama uyazi ukuthi ukhona around la eJoburg so unokufika azokubona or nokuya le ekhaya Mina nginokuya nokuya so mawungathiwa mhlampe like abantu bayakusiza bangakusiza ngani so ufaka esikoleni. khulumela phezulu Ungifaka esikoleni. ukuthi bakufake esikoleni bona usafuna ukuyela esikoleni so usho ukuthi uma bengakusiza bangakusiza ngaloko nani futhi ngokuthi hey angikuzwa bro khuluma nawe ukwenzani ugeza ne so bheka-ke ne ngifuna uzongikhomba la wahlala khona ne mina ngizokhuluma nabantu bami maybe singakhona ukukusiza lasapho okay so uhlala ngakuphi ngala la uhlala khona hey Hlale la. you should like la uhlala khona uhlala kuphi la okay la ngala so uma ngaba sukufuna sokuthola ngala okay no akukankinga unje uthobani lisakhaya so wena nje into efuna nje ukuthi ubuyele esikoleni ugeze uthole indawo what about indawo yokuhlala Nayo. nayo futhi indawo yokuhlala ne okay lisakhaya no mfana ugcine ku grade 1 step 4. grade 4 ne ugcine nini esikoleni sekudala iminyaka ne no ngiyakubona ukuthi umfana ohlakaniphile so ithi mina nawe sisoxhumana ngizoloko ngifika la ngizobona okay so are you sure are you serious ukuthi ufuna ukuyela esikoleni so mangakutholela umuntu ongakusiza ungakhona ukubehave umlaleli no akunankinga lesakhaya sakhuluma ukuthi ngithe ubani igama lami ubani Nikon. Uncle Colin. Oh, Uncle Kelvin. Uncle Colin. So boy, ngizofika la. Okay. Ngizofika ngizokubona ntwana wami. Okay. So sokwenza iplani ukuthi at least inyana ubuyele esikoleni. You know, maybe singakhona ukuhamba siyobona nomama. Yeah, okay. Yeah, ntwana uneminyaka emingaki? 16. Na 16. Ugcina ku grade 1? 4. Grade 4, ne? Okay. No, akunankinga boy. Sharp ngiyakuthanda ne? Okay, sharp isakhani. Sharp boy. Sharp ntwana yami ne? Ngiyabingelela ngenza ukuthi acela uqala kungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa chofa subscribe button le channel yethu Umkhosi ngenza kwethu-ke lana-ke lo mntwana-ke ucela usizo ufuna ukuthi-ke abuyele esikoleni izingane zakwethu-ke le nsizwa-ke ithi izozama ngako konke okusemandleni ukuthi-ke yenze i-follow up akwazi ukuthi umntwana asizakale abuyele esikoleni. Mina nawe bengathanda sihlangana laphana kwi-comment section sizovula ukuthi wena uthini ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.